Sanibonani, ngithemba ukuthi niyaphila. Themba ukuthi yonke into ihamba kahle bafowethu. Njengoba kade ngithembisile-ke ngalesa sikhathi ukuthi ngizobuya. Ngilethe nansi ividiyo engizama noma ngithi ezofundisa abantu ebanezi ulwazi mayelana nale ndaba ebade ngikhuluma ngayo ukuthi isichithe esibangwa idlozi. Ngiyacabanga nje ukuthi ukhona umuntu omangalayo noyibuzayo ukuthi isichithe esinjani-ke esibangwa idlozi noma yini lento eyisichithe ebangwa idlozi. Mhlampe omunye umuntu uzothi mase eyiphendula yena mhlampe ekhaya eyitshela ukuthi uma ngithi isichithe esibangwa idlozi ngikhuluma mhlampe ngokuthi kuhlanganiswe imithi yawofakwa ethoyilethe noma kuhlanganiswe imithi kwafaka ukungcola kwezinja noma mhlampe inini ukuze kuphume leso sichitho sihlangane silimaze lowo muntu. Cha, akunjalo. Njengoba sithi isichitho esibangwa idlozi, isichitho ake siqale mhlawumbe sikhulume ngesichitho. Isichitho siyasazi sonke ukuthi isichitho ilapho osuke ushe ugadlwe khona noma osuke uthunyelwe khona ngemithi ngenhloso yokuthi uma ngabe uphambi kwabantu ube nesidina ungathandeki mhlampe emzimbeni ulunywe hlahla beshe ulunywe mhlampe mawutholanga noma mawuthola inini ulunywe emzimbeni. Lento okuyinto osuke mhlampe yenziwe umuntu ngemithi isichitho leso esikwenza ukuthi ungathandeki mhlampe ebantwini, singathandeki emndenini, ungathandeki umuntu wakhe vele kunyanye nje out of nowhere, enyanye ekwale uthi uyashela mhlawumbe amantombazane engakuqomi, ungathandeki nje ube nje yinto nje engathandeki nje enesicefe enesidina futhi isichitho leso. Kodwa manje asibuyele-ke sikhulume ngesichitho esikhandwa idlozi kumuntu. Sonke siyazi ukuthi emzimbeni yethu sinamadlozi ahleli emzimbeni wethu, sinamathongo, uyabona. Bese kuzoba khona-ke idlozi elife likushaye nje ngesichitho ngenhloso yokuthi alifuni ukuthi uhlale nabantu abaningi, alifuni ukuthi ukhonzwe ngabantu, vele lifuna ukuthi wena uze uy'buze ukuthi yini ndaba abantu bangangikhonzi mina, bese uyasukuma wenza into oyalelwe noma ulungisa lokho okumele ukulungise, uyabona. Sokwenziwe idlozi leso sichitho leso mhlampe uthi uma uthola umuntu othandana naye nithandana iviki elilodwa bese niyahlukana, uyabona. Isichitho leso ubathe hey yazi mina othandweni vele akungilungela, akukulungele vele ngoba unesichitho. Cha, isichitho sakhona awuloyanga umuntu, uyabona. Isichitho esibuya lapha edlozi. Ngizokutshela ukuthi ngayiphi inhloso, uyabona, ukuthi likwazi ukuthi likushaye ngalesi sichitho lesi sihlale kuwe. Nala uhamba khona noma ungaya kumelaphi, ufike kumelaphi omunye umelaphi vele kulahle endleleni nje engaqedi ukukulapha. Umkhokhela kunjalo nje lowo melaphi, uyikhipha imali yakho noma ngithi uyikhipha inkomo yakhe kodwa engaqedi ukulapha. Ngenxa yokuthi unesichitho sedlozi naye lowo melaphi usuke engabukanga ngese elijulile, uyabona. Idlozi elisuke likubangela lesi sidina kahle kahle kubantu. Inhloso yedlozi ukuthi libangele lesi sidina kubantu, iqiniso lakhona kusuke lifuna i-attention. Kodwa size la, uma ngabe le dlozi likuthumela noma ngithi likufakela lesi sidina, lesi sichitho emzimbeni wakho, zingaba yiningi iy'nhloso noma ngithi kungaba yiningi iy'zathu, kodwa-ke ake mhlawumbe ngizoba lezi noma ngithi nje ake ngikhulume ngesisodwa ngibonge. Isizathu esingenza ukuthi idlozi lakho likunikeze isichitho noma ngithi likuthumelele ngesichitho emzimbeni wakho, likushaye ngesichitho, kungaba isizathu sokuthi lelo dlozi lifuna ukuthi ulinake, ulenzele umsebenzi walo, kodwa ekwenzeni kwalo kanjalo liyakubona ukuthi wena njengomntwana kunezinto ofocus-e kuzo ezinye ey'ngakuncedi kakhulu kulesi simo noma ngithi oyi-prioritize-ayo ukundlula lona leli dlozi. Ake ngikubekisele nje, idlozi lifuna ukuthi ulenzele umsebenzi then wena uthole mhlampe u-prioritize umuntu wakho othandana naye, ikakhulukazi noma mhlampe wena ugijimisa ake sikhulume ngomuntu wakho, u-prioritize umuntu wakho wena othandana naye. Leli dlozi lizokwazi ukuthi lizokufakela isichitho ukuthi likuchithe uphume kulowo muntu wakho loyo. Licabana ngendlela ongayi-understand ngenxa yesimo sokuthi lifuna i-attention yakho. Mhlambe lelo dlozi lingakuthumela ngesichitho mhlambe uthole ukuthi wena uwumuntu wabangani kakhulu kancane kancane, ngiyabekisa nihamba ku-vacation mawunemali, nihamba niya lapha ekonka niyophuza nenza inini. Lelo dlozi lingakwazi ukuthi likuthumelele ngesichitho wena, yabona, ukuthi ngempela mpela lowo bangani bakho vele ngelinye ilanga mase behamba bethi mhlampe bayophuza noma mhlampe bayakuphi, bevele bekushiye nje bengakutsheli wena ukuthi wena seningivalela ngaphandle. Idlozi likushaye isichitho wena unesidina, uyabona. Lesi esithunyelwe idlozi ngenhloso yokuthi lifuna i-attention yakho. Uma lifuna i-attention yakho ngikhuluma ngokuthi mina leli dlozi lifuna ukuthi ulinake, lifuna ukuthi ulenzele lokho okumele
ulenzele kona, likutshela ukuthi lenzele kona. Mhlawumbe kungaba ukuthi uhambe uyothwasa, lifuna ukuthi uyothwasa le dlozi, lifuna le dlozi uhambe uye emanzini, lifuna ukuthi uhambe uye entabeni, lifuna uhambe uye kumelaphi yokulapha, lifuna ukuthi uhambe uyothola amabhavu. Kodwa wena nginceda ukunakile, uma uthola le mali encane ohlala ukhala ngayo, uvele ugijime uyophuza, futhi njengoba kuDisemba nje isikhathi esibi kabi, baningi abantu abasazolimala abazolenkinga. So likuthumela ngalesi sichitho le dlozi ukuthi likuhlukanise nalabantu okuyibona abakwenza ukuthatha ama-decisions a-wrong, mhlawumbe angahambelani nalo. Likususe ebantwini, likususe kulowo mathandana wakhe, likususe kulowo mndeni wakho ukhonze kakhulu wena ukuthi ukhonze ukudlula lona leli dlozi lelo, uyabona? Ugcine usuwumuntu usuhlala wedwa nesichitho, ubathi uhambe uyothenga iwasho lapha, iy'washo zingakuncedi, ungancedakala. Ngenxa yokuthi-ke noma ngithi isizathu esingenza ukuthi ungancedakali uma uthenga iwashi, ingoba lesi isichitho esikhuluma ngaso la, isichitho esikhandwa idlozi ngokamoya. Lesi isichitho lesi asihlanganiswa ngomuthi wenyama ukuthi sihlanganiswe sithunyelwa kuwo. Umuthi noma ungawusebenzisa wenze lesi sichitho lesi ngeke siphele, because sithi lo muntu ola emzimbeni wakho noma kula bantu abala emzimbeni wakho, uthi wena uma wenza into kancancane bese lokhu besithela nje la kuwe, belokhu besithela nje la kuwe, ugcine usuwumuntu ongalapheki, yabona? Asikwazi ukuthi silashwe yiswasho, asikwazi ukuthi silashwe ngabe umuthi noma yini. Ukuze silapheke sidinga wena ukuthi wenzele idlozi lakho lokhu elikufunayo, ucommunicate nedlozi lakho, ukhulume futhi nalo, uvule umqondo. Uma idlozi lakho lithi hamba uthuka ijazi, yekela phela ukuthenga nayo ingudu lapha noma intashi, thatha imali uhambe uyothunga ijazi ledlozi lakho, mhlawumbe uzokwazi ukuthi uhambe uye kumelaphi uSibandimanyane, ufike ulikhuphule leli jazi, kukhuleke ngalo bese likwazi ukuthi libe namandla, bese ubuye ukhuleka ngale ndlela noma mhlawumbe wenze lokho osuke uyaleliwe. Uma lithi idlozi hamba uthenga ibhali, hamba uthenga ibhali, yekela kuthela leyo mali encane leyo uhambe uyoyipha ngabe i-boyfriend, ngabe i-girlfriend yakho lapha ekubeni uzazi ukuthi awunamali vele. Yenza lokho okufunwa idlozi lakho kuqala ukuze lesichitho sizogwemeka, noma ungasebenzisa muphi umuthi, lesi sichitho asisizi ukuphela, sizohlala sikhona emzimbeni wakho uyoze ungabazi. Baningi abantu namhlanje abangabazi imithi, hhayi umuthi awusebenzi, isosho sikandaba ezithi asisebenzi, cha, hhayi ngoba singasebenzisi iswasho. Wena uzosusa isichitho sedlozi ngeswasho, idlozi libe ngakuthumelanga umuthi, kodwa likushaya nje ngesidina nje sendalo nje, siba natural. Kufana nalento yokuthi-ke kukhona ukuthi umntwana uma ngabe lesi sidina sila kuwe, mhlawumbe uwumuntu wesifazane, ugcine uyithwala ukhulelwa, bese lento utholise igcine isindlula emntwaneni wakho omncane osamthwele esiswini. Ethi ezalwa nje efike emhlabeni vele efike vele esenesidina lo mntwana ngoba usithathe kuwe njengomzali ongalaleli, uyabona? Usunesidina lo mntwana, usuyokhula naso lesi sidina lesi, uyaqala uyafunda esikoleni, uzondwa othisha, ngenhlanhla uyasiqeda isikole, uyaphuma esikoleni uyahamba uye e-university, ufike uyafeyila, okay, ngenhlanhla ugcine usuke phasi e-university, uma seqala ukuthi uyofuna umsebenzi akasawutholi ngenxa yalesi sidina azalwa naso. Ngoba phela lento iwukhwantalala lento, noma ngithi iyakhela le nto ngaphakathi kwemzimbeni, uyabona? Isuke yakhela bese iyahlala la engeke khona izigwezwe umuthi, igezwe yiswasho. Okumele wena njenganomuntu ucabangele even iy'ngane uma ngabe uzele, noma uma ngabe usukhulelwe unaleso leso, buyela edlozini lakho ukhulume nalo, ngoba kwalowo mntwana mhlambe angagcina eseyingcupheni ukuthi mhlawumbe egcine engafiki kahle emhlabeni, kube nama-complications because vele unesidina. Uyahamba nje nawe lidlozi likufake esidini, uyoteta umntwana esibhedlela, uma ufika esibhedlela amanesi akukhakabisa la bakushaya ngey'mpama ngoba vele unesidina vele. Leso siphiwo idlozi, hhayi mina nje ngiyageza ngoswayi nangomadubula nje, ngiyathatha ngihlanganise uswayi nomadubula, wathi uSibandimanyane ngihlanganise uswayi nomadubula nopelepele ngigeze ngakho, niyoze niphucuke iy'khumba nigeze ngomadubula. Umadubula ukuklina ithoyilethi elingcolile bafowethu, ukuklina ithoyilethi engcole, uswayi lokubuyela icoco noma lokufaka idleni udle. Isichitho lesi esedlozi sidinga ukuthi wena ukhulume nedlozi lakho, wenze lokho okufunwa idlozi lakho. Uma ngabe kungesiso isichitho sedlozi, liye sidinga iwasho noma sidinga imithi ukuthi usigeze, hhayi uswayi, kodwa angisho ukuthini. So bengifuna bafowethu ukukhuluma ngalesi sichitho lesi esenziwa idlozi, ngoba baningi abanalesi sichitho esenziwa idlozi, kodwa bona abalokhu bethi hawu vele mina nje isichitho sami ngashaya nomakhelwane wami uqambele ingane yabantu amanga. Wena uyayazi idlozi lakho awulaleli, idlozi lakho uyazi wena ukuthi lina-4 years lathi kuwe hamba uthungise isiphiko esiyelo, awukasithungisi namanje, kodwa u-expect idlozi lakho uma ngabe uphahla manje ucela umsebenzi noma ucela ukukhushulelwa iholo likunyusele nje manje, kodwa uyazi ukuthi unesiphika sa-4 years. Kuyo yonke le 4 years wena ubukade usebenza kule 4 years, awukaze wayihlupha nje isiphiko usithunga akundluli 120 igoli. Uthatha i-120 uhamba uya kumama othungayo noma kulaba abathungayo uthunga isiphiko, ufile-ke kanjalo. Wena nje uncamela uthathe lo 120 uhambe uyothenga intashi lapha, uthenge imbaruza ubheme la, lokho bala imbaruza ubheme la, ingabe wenzela labantu abasemzimbeni wakho, ngoba labantu abasemzimbeni wakho uma sebethanda ngelinye ilanga kumele uqaphele ukuthi kwawona lo msebenzi owusebenzayo njengamanje
Uma ngabe bethanda, bangavele bewunqamu nje benqamu kungaphinde kuvuleke bese uyakhala, hayi Dlozi liyangizona mina cha likuzondi. Lesikhathi usebenza wena awuzange unake noma iy'dingo zalo lalicela ukuthi ngenzele lokhu, ngenze lokhu, awuzange ukwenze lokho. So, kusizani ukuthi usebenze uma ngabe ungeke ulenzele lona? Uyabona usuthole inkinga yayo. So, bafowethu asike siy'jwayezeni ukuthi idlozi uma lisho into siyenze. Kodwa-ke futhi uqaphele, kunento futhi uqaphelisa kuyo. Uqaphele, akuzona zonke izinto ozozenza. Yenza lokho okubona ukuthi kulungile. Kufana nemimoya emzimbeni wakho, wamukela imimoya ekuphilisayo nothi ekubulalayo. Akuzona zonke izinto ozozenza. Ngeke idlozi lakho, ngifuthi njalo ngibekise, ngeke ulale namhlanje uphuphe ugwaza mhlampe umngani wakho bese uthi wena, hayi idlozi lami ngitheni ngiyomgwaza, usuke usathola bese uyomgwaza, uzoboshwa uboshelwe ejele. Uyabona? Ngeke ulale namhlanje uphuphe kuthiwa thatha nayi uhlanganisa nakho ukhande impondolo uthumele u-anti wakho bese uyavuka wenza. Akusiwo umoya ozokuphilisa loyo, umoya ozokubulala. Umoya ozokuphilisa yilo ozofika uthi kuwe ngicela ukuthi ungithungele leli jazi nalo. Uhambe ulithunga ijazi bese ubuya nalo bese ufika libeka lapha emsamo wakho la uphahla khona. Bese uthi nali ijazi umnozalo olifungile. Ngicela leli jazi leli ningicacisele ukuthi lizokwenza umsebenzi muni emzimbeni wami. Uyabona? Idlozi lakho lizokunikeza iy'mpawu noma likuphendule ngephupho noma lingakuphendula nangomuntu. Uhlale nomuntu la mhlambe lapha endleleni noma lapha eJabulani ngabe kuphi eMaponya, ekutshele ukuthi yazi wena unejazi elikanje lakho kumele ulisebenzise kanje, usuyazi ukuthi elani lelo jazi. Uhambe uyolikhupha ulisebenzise ngendlela. Umoya ozokuphilisa lo. Umoya ozokuphilisa yilo ozothi kuwe thatha nayo impande uhlanganise nansi bese uyaphalaza ukuze kuzophela idliso ngaphakathi. Bese wenza lo moya lento eyisho. Umoya okuphilisayo lo. Akuzona zonke izinto ozobe siyazenza ezizokuphilisa ngoba ezinye zizokwazi ukuthi zizobe seziyakubulala. So, asisiqapheleni-ke lesi sichitho bafowethu, akunaswasho esoqeda lesi sichitho lesi, uyabona? Mhlawumbe ungaze uncedwe ukuthi kwesinye isikhathi uhambe nawe uye kumelaphi. Nakhona idlozi lakho manje uzokwazi ukuthi uma sekuthatha lowo melaphi ekusa mhlawumbe emanzini eyokuphahlisa, livume bese liyasidiliza isichitho emzimbeni wakho. Noma wena ukhulume nalo wenze lokho elikufuna kuphela nje bese siyaphela lesi sichitho. Ngiyacela-ke bafowethu, ilokho nje bengizokudlulisa. Ngicela ni-like, ni-share, ni-comment, ni-subscribe futhi la ukuze sizokwazi ukuthi sifundisane ukuye phambili. Inamba yakwa-WhatsApp ithi 0656591974, 0656591974. Ku-Facebook ipage ithi Jane of Awakening, nifollowe lelo page. Kuningi ngizokuthola lapho futhi bafowethu, ngiyabonga kakhulu, nibe kahle.